Mbukelo Inhlaka Production angibingelele kuzona zonke indawo la kufinyelela khona Inhlaka Production ngaso ke lesi sikhathi igama lami ngingulangelihle ngingowakahlatshayo namhlanje ke sihambeleke la emzini omkhulu bathi ke akugudla uzungene sivakashele nje ke udokotela sizohlala nodokotela sizingane zakhe sizombona emva kwesikhathi eside ke singamboni kuningi yazo sixoxela khona sixoxele nje sizobona ubaba ngaso lesi sikhathi dokotela angikubingelele ngwamukele kwinhlaka production. Hayi cha nami ngiyanibingelela Inhlaka Production ukufika kwayo ekhaya kwagudla uzungene ngiyajabula ngoba ngesilungu ngithi welcome ngesilungu ngesiZulu ngiyanemukela. Okay ngifuna ke la siqale odabeni olokuthi ke uprofessor kade singamboni kulezi insuku sabathe siyaqalaza emcimbini hayibo esiyaziyo ukuthi ke uprofessor ujwayele kuyihambela sijwayele ukuba naye kulo mcimbi but ke kuyabonakala ngathi cha uprofessor ubengekho kulo mcimbi sixoxele kabanzi kungani bekunqabile kulezi insuku. Cha bafowethu imicimbi ngihamba yonke kodwa bengisahloniphile phela ngoba engicabanga ukuthi ngawelwa yindlu la ekhaya mangithi ngawelwa yindlu ngihanjelwe umama Yeah. Ngoba phela umama ungihlalisa endlini insuku inyanga ezu9 kusho ukuthi ngumuntu ofana nokuthi ngawelwa yindlu kwase kungishaya lokho ngoba ebengidlulisela nje kubantu abasenomama ukuthi hey kufanele ukuthi nabazi ukuthi kunosizi nobuhlungu obuzayo kodwa ke ngani ngokuthi ngumuntu wesintu ngase ngithi mina no ake ngihloniphe ngoba phela uyena umuntu wangilethe emhlabeni bengingayihambi imicimbi ngisho ihlobo zami ezinye beyishada abanye ade benemkhehlo neingoma kunengoma enkulu engiyenzayo engimema kubo Sigwebo womkhathazi nabacika amaningi ke nje kayafika ngoba ngisengibazisile bonke ngisho umthandi evame ukuba lapha emaground nenhlwathi ngoba kulokho nje sasihlonipha ngisho amaqhawe umbongeni ngema ngoba ngaze ngathi kulokho bengithi sohlonipha nje abantu basemkhanya kude abantu abanjengoNtira abasuka ngapha emkhanya kude abanjengomkhathazi abanjengomthandeni nomroza amaciko nje amaningi ke maningi amaciko namanye asahamba okuthiwa wesibusiso Mbatha nokhamba nalaba bakubuka lunganga kaSminofu umkhulu kaSminofu abantu laba bengithi bafundisi bahloniphe njengabantu abadlalile indima kakhulu ukuthi beveze le ndawo yasemkhanya kude kunabantu abangominister kule ndawo kunabantu kule ndawo abazime ngokuhlukana kwabo manje lokho bengihlelile ukuthi kulonyaka lona sizokwazi ukwenza umcimbi ube mkhulu kwasho ukuthi ke nawe uNkulunkulu ke wayesekhumbula intombi yakwaShenge ekumanje nje ngizophakamisa ukubonga kakhulu kubantu abangisekayo lo buyathanda olungaka ukuthi ngisho indlu enkulu ikhiphe inkomo kwaphinda ngene ekhishwe inkomo nemali ubukhosi bakomkhwanazi namanye amakhosi nesizwe nje sonke nemeya nosomabhizinisi omabheka leli lona oishwa konke lokho nobaba omncane woNyazi nalo uNyazi futhi likhiphe isibuso sesikhulu ukuthi umama ahambe kahle nabazalwane basesontweni lakhe ngoba phela umama wami bomKristu manje ke kwangihlukumeza kakhulu lokho bafuthi bazongixolela nje bonke ngoba lokhu imicimbi ade benzile bibaleke kakhulu especially abafana nje ngizonitshela into eyimfihlo nento okufanele niyazi nina la eSouth Africa Khuzani Thandeni uMroza uyibo njalo Sigwebo lapha bonke labo umzala babami laba bangapha ngisambona uqhosha bonke nje ngisho ogahla bonke nje bacubi bakaMaskandi kusuka komgqumeni nomjengiseni njengabafana babo nje bayakwazi lokho abantu ade ngisondelene nabo mina abanye basekho ngisho lo wamabonga ngisho oshwini lapha bakhona beqala ukufika emkhanya kude bafika ngami ngisashaya inqindi ngixhaswa uSpa oNtira bengabalande bami oNtira ngoba ingijabulisile nje lento ayenzile ngimbona esedansa nalo kufishana uNkulunkulu uSinqamsodila estage ngambona ephenduka uSinqamu wazoshaya amafolo uSinqamu ngase ngithi hayi wenze kahle uNtira enzele ukuthi naye
ngelinye ilanga msayinise Oh yeah. Okay. msayinise njengelokungane njengomdanso Njengeciko. ovelele Okay. njengeciko ngoba phela manje lapho komaskandi sefanele ukuthi angene uthi abamfaki. Oh, okay. So siyadlula kwekamama sidlulise nathi nkosama amazwi ngathi ke ungapholi isilonda lesi singapholi sokudlulela umzali kepha ke kuthiwe ke uNkulunkulu akasusi engeze ukubeka lutho sathemba ukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi uzophola. Singena ke la ngikhunjuzwa wena mkhulu indaba enkulu ekade yenzeka lapha ngomhla ka3 eMdletsheni eMkhaliphi Stadium. Bekunomcimbi lapha ya usuka sisambe ngomcimbi udeda ngendlala wento ongayazi umthandeni ebize lonke iciko ethi abantu abazojabula ngenxa ke yokuthi ubuhlonipha umama ubungekho kepha ke ngiyathemba ukuthi singaxoxa lokhu ngawudlulisa amazwi kumthandeni ngomcimbi wakhe omuhle athe waba nawo. Cha ngafika Yeah. kodwa ngifika ngelanga lomcimbi. Ngafika bemisa ithende Yeah. ngoba bengisemakhaya. Ngafike ngabuka nje ngathola ukuthi hayi kuhamba kahle. Ngase ngizama ukushaya umasondo kwasho ukuthi ube busy. Mase ngiphuma nje egroundini nako sebengihlangana nabo nona laba bahamba ngeimoto bayalandelana. Asashayelana nje amalambu ngicabanga ukuthi kwakhona nomasheshisa. Ngase ngibukela ukuthi bekukho isimuzo oqala lo umhla ka25 umama engekho. Kuhlukana unyaka oqala. Manje uyabona ngasonke isikhathi mawukade uhlangana naye umzali kanti nomthandeni ngambona walimala ngokulimala kamama wakhe. Phela umama kaMthandeni nomama wami bazihlobo. Bazihlobo ya. Manje ke ngase ngithi mina no angithumela abafana ngoba ngakhipha zonke imoto la ekhaya ngafika ngakhipha mfana ngakhipha uMercedes. Ngakhipha iFord Ranger. Yeah. Ngakhipha nayiphutha. Nedoja. Yeah. Ngabahambisa bonke futhi abafana nangamathikithi futhi ngathi nabafuthi nje ingane zakithi ngathi ngicela athengwe amathikithi singawaceli simxhase Umsupport ya. ngani ngazi imvelaphi yabo bobabili kodwa ngizokhuluma ngomthandeni. Yeah. Ngimazi emncane umthandeni ngamazi ekhula ngamazi esekulungana esevelele kanje hayi ukuthi ngimanzi nje manje ngoba esewumcimbi Osemdala ya. ngimazi esafaka ikhindi kakhakhe emfanele efunda emfanela Yeah. uyabo uyena mfana lapha emfanela abafana bangangaye bake begqoka okhakhi bebe nezikofu ngoba okhakhi akusagqoka okhakhi ngalelo la ishirt likakhakhi nesikhindi sikakhakhi. uthothi umfana fanele mayigqoke ngomsombuluko uyozala eshintshe ngolesihlanu kwashwe ngesonto kodwa nje ukuba clean kwakhe wayevele ekuveza esafuna Wayengaphindi yena. Wayengakuphindi wayedlula ngisho umfowabo lona usigwedla khona umfowabo omdala ongani wami lona akacula ngaye lo wathi wabhunga kwamlanda futhi umthandeni uyena ke sasizingwenya naye ke le singazwani namanzi. Oh nawe mkhulu wawungena kulabo abaphindukhakhe. Ngangena kuleso scheme leso. Leso siphindukhakhe. Ngangena kuleso scheme leso. Lo mfana singamnakile ngithe mase ngishaya inqindi ke ngimbona umfana njalo mangibuyile koGoli noma mhlawumbe ngibuyile ngiyagijima lapha nanga umfana emva kwami uphethe idem. Yeah. Ngingamnakile njalo. Yeah. Kodwa ngimazi njalo ngoyitshela nje ukuthi phela abafana bendawo mayethi umfana hayi khambe ngize lolu daba lwakhe ngithi no ake ngimnake. Kwasho ukuthi ke kuze ihlobo kule ekhaya uyafika mhlawumbe behambe phinde vakashe phinde efike phinde ehambele kungekho nokutheni njalo mhlawumbe okwenziwayo njengabo nje okhuzana abafana nje beyifikela bephinde behambe ngoba ngumuntu wabantu kungekho nokutheni okwenziwayo uyabo. Manje ke namhlanje mina ngiyajabula abafana mase benza izinto ezinhle ezisibonele esihle endaweni especially umcimbi wegcokama ube nesasasa kakhulu ngoba ngangobuka ngisekhaya. Yeah. Ngamakhamera. Yes. Mina ngisekhaya imoto nje shaya ujenge ngoba konke okay sebelambile bezoweliwela nje lapho okay sebelambile sebejahe inqo bayohla ama 4x4 balandelana baze bawufika kula semdletsheni ngiyababuka njalo. Yeah. Ngoba ngafike ngathatha imoto leni iDodge ngapaka lapha ngakwahlabisa ngathi umfana ngabaviturize. Yeah. Ngaphinde futhi ngaya lapha ngithi ekhaya futhi ekhaya mawuphuma nje estadium kuseduze nasekhaya uyaphuma nje kunomzi omkhulu obhaliwe ukuthi kwa 3 seconds kwakuthi uzongena
2 3 ha ngoba ngalo kwa2 ngase ke ngibabuka ke ngawubuka futhi nomcimbi umcimbi nje wahamba kahle kakhulu futhi into eyenziwa umthandeni endaweni utshengisa ukukhuthaza intsha yeah yabo ngoba phela kule yandawo yakwamthwadlana yeah yimi engiqala ukuba celebrate okay na babonele kimi bonke laba bafana yimi engiqalile akekho umuntu yeah uyabo sengisho lo mina esigodini angisho ukuthi endaweni emkhanya kude baningi abantu abavelele kwathina singakaveli ngoba kuqhala nje kwakukhona uMbongeni Ngema kukhona oSibusi Sombatha okhamba lomvaleliso abantu laba babe badala ngokuhlukana kokulungana kodwa nje esigodini sami naye umthandeni uqalile yimi engiqalile yeah manje mayenza into enhle eyisibonele esinhle entweni vele nami engiqhubeka ngiyenza yokuthi ngihlanganisa intsha ngoDisemba kuhlangane nabaculi kuhlangane nabantu abagidayo lokho ngimbona ngazi ukuthi uhambe enyathelweni ezinhle fanele lokho ngimeseke futhi ngimncoma yeah ngiphinde ngibonge kakhulu kubaxhasa babexhasile ngibonge kakhulu kulensizwa yakwaNala yeah ulongana lo wamathole yeah lo wamathole ngizombonga kakhulu ukuthi umculo wesintu wakithi engawubukeli phansi ekwazi ukuthi makukhona okusuke kwenziwa endaweni nabanye ke nje ababelethe inkomo nabo ngizobonga kodwa nje ngizobonga kakhulu kunala wamathole ngoba kuyafuneka ukuthi simeseke bafowethu umuntu obuyiselayo emphakathini ngiye ngimangale kakhulu ozakwabo ukuthi lento akayenzayo ngempela ababoni ukuthi ngelinye ilanga ngisuke ngimemezele ngelinye ilanga ngithi ibhinqa nebhinqa aliye mathole akesibuke imathole sibuke leduze kanje ukuthi asikawubambi na umhlangano asikawubambi na umhlangano manje kube sengazi ukuthi mhlawumbe ngilimaza abanye oza kwabo kanti angifuni siye lapho ngisamncoma nje ukuthi ngicela ukuthi aqhubeke lento ayenzayo aphinde ayenze nakwabanye kuphinde futhi ngibonga kakhulu kumthandeni ukuthi engabukeli abantu phansi bonke abantu ebathathe especially abafana bendawo abafana bendawo akekho ke mina umfana bengeke ngithi ivukani lento kuthiwa ivukani lapha kubacula ngiyithanda awunayo bonke abaculi ngcono ngaze ngathi mina kuthiwa ngamafoma akekho umfana oyifoma wangasemakhaya ongazange azalithola ithuba lapha lokuperform abekho ngisho kwaze kwafika nalabo abafana bangale emakhaya impela laba abafana nalabo longana laba ababuye bengaphezulu ngoba ngihamba labafana laba ababhinqa ikhomba cha ngiyambona ukheshe nanku babiza ngoba abafana baseTanzania obani ochapa kwafika ochapa bathi bafika impela ochapa ngibabona lapha unyawo zabo laba begida ngathi mina cha umthandeni wenze kahle kakhulu wasilendela nje nabantu abesingazi ukuthi bayofika emakhaya uyabo ingakho ngithi ke lento ayenzile ifuna ngincome futhi ngiphi isibusiso bese ngiphinde ngincoma kakhulu uMasondo lo umanager kaMthandeni uDengezi ngeke ke phela bekuthande bonke abanye nje ngezwe sebethi awusivalele ngaphandle kodwa manje ngababona sebefikile ngenxa yokuthi abantu akufuneki bafuthu izinto ezijaji ungakafiki kuyo kuzona ngiphinde ngibonge kakhulu futhi kulensizwa yakoMakhanya lensizwa yakoMakhanya ngayibona nayo ngibonge nakoMafafa nakoMafafa ngibonge nako iziningi nje ikhulu ezazilapha oPremier futhi ulongana uNtuli nakhona futhi ngibonge kakhulu ukuthi ena avele kule ndawo efana naleyana ngoba kutshengisa ukuthi kwayena uPremier ukufika lapha umholi uyaye ebantwini umholi ebantwini engabukeli ukuthi ngoba ungasemakhala lapha bese ngafiki bese ngiphinde ke ngithi cha bafowethu nabanye bangazange ubekwazi ukuthi bafike njengami umcimbi uyaqhubeka ngonyaka ozayo nabaxhasi siyabacela besondele ngoba le yanto inkulu especially ngoba ngibonga nje ngibongeli mina umthandeni kuphela ngibongela nabantu bakithi endaweni eniyonke ngiphinde ngibongele neGauteng noMpumalanga ngoba bekhona ngoba khona abantu laphana abaphilayo abanye omama uyababona badayisa omango abanye bayidayisela ofish abanye bayidayisela omagwinya kunabantu namhlanje abazobuyela esikoleni ingane zabo ngenxa yalo yamcimbi adunyezwe igcokama ngiyabo lo yamcimbi ke ngoba ngiuncoma nje wayengishayelile uMasondo ngawo ekubikile kimi uMasondo umcimbi ingakho ngithi ngazi ngathi mina akube khona ngcono engwenzayo
okuzokwazi ukuthi kutshengise ukuthi ngibe khona Yeah. uyabo ingakho futhi ngithi abafowethu abanye abangabaculi ababeqashiwe badlula kumina bezongibona osigwebo badlula kumina ekhaya nabafala nje inqwaba ke nje abantu abaningi abadlula ke kumina ekhaya nabo futhi bangitshela ukuthi cha mkhulu besitshela ukuthi mhlawumbe khona ukuphethe ngingabachazela cha bengisahlonipha phela lesimo ngoba kubukeke kabe emndenini uthola ukuthi ekhaya kusanda kuvelela inkinga kanje Wona usutholakala usulaphana kanti mina mangifika endaweni abantu bangithanda Yeah. ngifike nginyakaze futhi nginyakaze kube khona nezibhishi engisuke ngiyithula Yeah. manje ke ngase ngithi mina no ake ngohloniphe lokho kodwa ngoba unyaka oza ukhona ngizohlala ngikhona futhi ingakho ngiwuncoma umcimbi ukuthi waba impumelelo futhi ingakho ngincoma ukuthi ena hayi ukuthi ngoba umthandele ezenzela yena lo mcimbi usuke esiza abantu bonke kusho ukuthi uNkulunkulu ngokumbusisa kwakhe ukuthi akwazi ukuthi avelele kulo mcimbi uyisibusiso sasemdletsheni Yeah. uyisibusiso somphakathi ngoba ngempela isikhathi esiningi ngiyengibona noma ngenza ingoma lapha emakhaya ngibize bona abaculi ngoDisemba ngibona kusuka omama abasuka kude abantu abasuka kude ngithola ukuthi bonke labo bantu labo abantu engeke ngibabona sebedayisa ufisha abanye khona ngisho abasuka ngisho koMtuba Yeah. uthola abantu basuka koMpangeni ngisho koThekwini Bazodayisa. special nalabo abanye bafutha abanayindawo zokucima ukoma bayafika babona sebemisa amafridge abo sebephethe nokhula box babo kuphela nje lo mcimbi kanjena nabafuthu okamthandeni usufuna ukuthi manje ngendlela kusefanele kwenzeke ngayo usufuna ukuthi uhlelelwe ukuthi umasipala bakithi special umkhanya kude ukwazi ukuthi nawo subone manje ukuthi kube khona ezinye inhlela abazenzayo ukuthi simkhuthaze Ufake isandla nawo. nosomabhizinisi bethu abaseyindaweni especially eKZN konke kophongolo kube khona isandla basifakayo ngoba ekugcineni lento kuphila yini umphakathi futhi ekugcineni kwenza ukuthi isizwe ngaleso sikhathi sibumbane nabantu bebefana beze kwenza ukuthi ebhedayo belwe mhlawumbe bexabane bedubulane bagcina bengasakwenzi lokho. Okay, ngifuna mkhulu sikhulume la sike sathi Halamuzi indaba yesinqamo sodidla. Sisibona kakhulu isinqamo sodidla la ekhaya kaGodlozi ungene. Sisazi la ekhaya. Hayi bona isinqamo sodidla sesiphenduka siba yi-celebrate. Kanti sazi ukuthi thina isinqamo sodidla ingane yakho nayi lapha isidansa noTira. Umkhulu njengobaba wakhe usinqa sodidla uthini? Cha kuyangijabulisa nje lokho ngoba angifuni ukukhuluma into eyiphutha. Yeah. Ngonyaka odlule abantu abaningi bathinteka nakhona futhi ama security amthatha nje amphosa ngale ngaphandle kocingo. Kwasho ukuthi naye mayesejabulile uyahlupha vele yikho makukhona mina uyakwazi ukontrol kumqoqa akwazi ukungilalela kodwa nje uNtira utshengisa ukuba nenhlahla nesibusiso ukuthi kube khona nje umuntu ofana naye ulokungana usinqamo sodidla ebese ebengamqashile engalindele ebese jika naye estage baningi abaculi ababengangena mhlawumbe adanse nabo kodwa yena wakhetha yena uNtira shuthi nje lokho kuyisibusiso uNtira futhi usinqamo sodidla afanele abantu bam-understand ngoba sisuke emakhaya angafani. Yeah. Uright akanankinga inkinga nje abanye abantu basebese befuna ukumfaka kulezi izidlo ke lezi ebuye bese zimkhipha endleleni ngoba ubona nje mina ngisuke ngimsondeza la ngiyafisa ukuthi simlekelele sonke sikwazi njengonyanga yeshumi nje wakwazi ukuthi adonate abantu abaningi simsize lo mntwana ngoba ungowethu yabo mangithi ungowethu wena osuke umzali ozele umuntu ofana nosinqamo sodidla umemukela ngalendlela lokho kuyajabulisa lokho nabanye ke futhi angifuni baphatheke kabi kwesinye isikhathi abanye baze bamshayeke ngithola ukuthi vele asiphiwe ngokufana kodwa nje ngiyabonga kakhulu Mankoya Bering ke esemncane ngiqinisile esemncane hayi ukuthi ngoba ngimhle bengibona nje befaka ikibhe ebhala ukuthi 3 seconds ngisaxhasa uSpa mangidlala esahamba nalo wakwaZulu lo banu osephethe ama-artist ubani osephethe ama-artist okwaZulu na ucula ikwaito ubecula ikwaito ukhona nje lona osephethe ama-artist manje la kwinhlangano nama-artist unesikhundla babefika la ekhaya cha babengafiki ngisadlala inqindi
Oh, okay. ngisadlala inqindi mina bebengabalandeli bami befike becule Begqoke ikipa nesithombe sami uMampintsha uMampintsha ya. oMampintsha no Brown Dash Yeah. no Brown Dash loba basegoli babefika lena noShu nomtekhala nomgqumeni ubaba lobafana olusanda nalabo lungalumbu omabongo babefika ehluhluwe engicabanga mhlawumbe omthandeni babona bakhuthala njalo kwesinye isikhathi lapho Ukubona bona laba bantu. laba bantu engangibalanda ngaleso sikhathi ingakho ngithi mina makube abafana abancane bathe mabekhula mangenza izinto beyibuka bese nabo bayazenza lokho kutshengisa ukuthi nami kunginika amandla nepower ukuthi ngibaphusha abanye abatwana ukuthi baqhubeke nabo benze izinto ezinhle ngoba akekho umuntu ovele enza into enhle nje eyisusela emqondweni wakhe ukhona umuntu okwethi njengakho ngihlale ngitshena laba bantu nje abavelile ukuthi abangazenzi into ezirong phambi kwentsha ngoba manje babulala isizwe wena mawusuvelile emphakathini khuthaza abantu wenza into enhle kubantu ngoba abantu basuke beyithathe lonto busufaka upoison besizwe liyafa life ngawe kanti wena usuvelile kubantu. Okay. Ngifuna ngemkhulula sibheke ke enye indaba. Sik 2026 manje ngicabanga ukuthi zisithupha kuphela izinsuku 2026. Umfana lapha ya uma fika izolo. Hayi wayesasingenisa. Wayesewuhlukanisa unyaka. Amazi ongawadlulisa kumfana ukumbongela nje umfiselo okuhle sisaqale ngaye unyaka ka2026. Cha bo. Ngeke ngalapha eMlambithi ngisesibayeni nje ngoba ngijwayele lapha eMlambithi ukuya ngibavakashela nomlungu ngangapha omunye ngangahlula kuye wanginika inkomo ngizobonga kuqala abantu bangakubo ngibonga abazali loya mfana loyana ena ngiphatheke kabi mangiza umlando wakhe kwathiwa loya mfana akasenabazali ngase ngibuka ukuthi loya mfana loya makuthiwa yena akasenaba abazali yena wayeseqhamuka esevela kanje wazi wagcina wathola ingoma yonyaka uyayazi ukuthi ingoma yonyaka akulula ukuthi uyithole ayitholwa inombala ingoma yonyaka ayitholwa noma ubani ingoma yonyaka ngithi nje ngembongele kakhulu nabantu kade bemphethe nabaphathi bakhe ngiyabonga ukuthi naye futhi ngiyamkhuthaza ukuthi akaqhubeke nabade bemesekile futhi ukuthi aze avele ngiyabacelela nje nabo ukuthi uNkulunkulu ababusisa abantu abamvotelile nabantu abambanga akwazi ukuthi avele nabo futhi bathola isibusiso ngoba kubuhlungu ungabi nabo abazali uyabo kubuhlungu ungabi nabo abazali kodwa lokho kube kududuze kokukhulu kuye ukuthi unabo abanye abazali angabazi yena nanokuthi italent leli lakhe ngiyamcela ukuthi engaphakami alihloniphe ngoba abafana nabanele bengathola italent bese suke elahlekelwa ukuhlonipha ebese ngaphathi kahle ebese kuthiwa kwaku manje abafana ngithanda ukuthi ngasonke isikhathi mangibabona ngihlale nabo phansi ngibatshene ngempilo ukuthi ngoba ngibona nje kunekhala ekhaya ngihambele endlela ngoba ngibona nje kunamanye amakhala ekhaya ngahamba le ndlela ngoba ngithi ngisuke ngenzela ukuthi umfana akwazi ngemakho umfana ngoba bengihlala nenkosi yamaZulu umdlokombani manje engakha nami engakhe kufanele ube ubaba kwamakhelwane ungathi kwamakhelwane mawubona ingane yentombazane ixhashazwa noma abafana bagcoleza kwamakhelwane buso uyathula nje ukhona yiba umzali ungenelele wakhe ingakho nje namakhosi kwesinye isikhathi engathi angikhonzile amakhosi ngoba kukho lapha engibukela khona ukuthi enkosini ethile yesigodi esithile makhona umonakalo angisangenileli ngikhuleke nje kulo nkosi silekelelane silungise lezo zinto futhi kuqhubeka impilo. Okay, okunye ke la engifuna sikubheke ngifuna sikhulume ke ngomunye futhi naye ngicabanga ukuthi simbiza ngamadodana akho ngoba ke wamethi igama ukwazi ukuthi umuntu igama ongesiyindodana yakho khona ke la usinqa semfene nengicabanga ukuthi ke abantu bayakhumbula ukuthi la qhamuka kanjani leli gama mhlawumbe futhi nomkhulu uzosikhumbuza ukuthi la qhamuka kanjani leli gama usinqa semfene ukhombise ukul appreciate as much as lisaqala leli gama waba mandolo nzima ukalamukela kepha manje siyambona appreciate ngoba kuthe inkosi yakaZondi imumiphi imoto waseyibhala ethi semfene nokuyigama leli angaqalanga walizwa kahle ngifuna ke lasibheke mhlambe nakho uphinda udlulise amazwi okumbongela besamphi imoto njenge yakwazi ukuphiwa njengesipho kuthiwe imoto baningi abantu abayifuna imoto abangayitholi usinqa semfene uyitholile waseyibiza ngaleli gama wena mkhulu wambiza ngalo la qhamuka kanjani leli gama lize libe la likhona
Cha ngizoqala ngimbongele nje. Yeah. Ngisazochaza igama. Ehe. Ngizoqala ngimbongele enkosini yakwaZondi kakhulu. Ngiphinde futhi ngibonge kuye nje uSinqa Sempene. uSinqa Sempene ukuthi afike lapha kwaGudluza ungene. Yeah. Ukufika kwakhe uSinqa Sempene kwaGudluza ungene uthe esuka khona lapho uthe esuka ngambona esewelela phesheya. Oh yeah. uSinqa Sempene. Oh wafika wathatha ugcobo lapha. uSinqa Sempene ethe sesabuka lokho. Hawu nangu uSinqa Sempene. Hawu. Nayi imonto inkosi yakwaZondi isimnikezile imoto wayeseyibhala. Wathi Sempene. Manje ke lelo gama lelo kusho ukuthi selibusisekile lelo gama ulimukelile. Yeah. Kanti igama wayengalifuni ngoba ngeke nje igcokama ngelinye ilanga thwala imbizo wasuka waphatheka kabi. Hawu ngithengizwa nokungaba nabafana bama NND sebecula ngayo. Oh yeah. Hawu ngase ngithi minayi ngase ngimtshena ngelinye ilanga ngathi mina ibongo zendoda ayifaka ushukela. Yeah. Limukele leli gama ngoba igama eliqhamuka kwaGudluza ungene lizoba isibusiso kuwe ngoba lizokwehlisela izinto eziningi ezinhle wena kodwa ungayinaki. Yeah. Kwasho ukuthi ke uyangizwa ke mina uSinqa Sempene mangikhuluma naye ngoba kufana noma bakhona izinto asebele kube engathi khona lasephembuke khona manje ngamthinta ngithi mina hayi phuma lapho hayi uyangihlonipha ngoba nje lokhu wafika kwaGudluza ungene wathola lolu ugcobo wathola lesi sibusiso wenza izinto ezinhle kabi engqumekayo nje eyokhulumela abasebenzi useke hambe nje impela enza izinto efana ngabe zenziwa abantu abayiphethe lo department abangazenzi manje ke lokho kufanele ukuthi bazi ukuthi umuntu mayeke abonakala kwaGudluza ungene noma bekuthiwa bekukhona inkinga phambalini kodwa makwenje wafike wangena kuleli gceke leli linyathela amakhosi. Yeah. Umdlokombani ena inkosi yamaZulu unesitulo sakhe la ekhaya sihlala umuntu ngishaya indlunkulu siyaziwa la ekhaya khona sikababa uNyasi la ekhaya sihlala umuntu uyabo kuyaziwa nje lokho la ekhaya kunendlu yamakhosi. Yeah. Angithi yabo manje ke ikhaya elijulile leli sengisho ukuthi mawugcobe kulo nje izinto zakho ziyakhanya. Angithi manje leli ikhaya leli kwamina nje ngize ngithuke kabi ke kuvele kuvakasha oShembe. Oh yeah. Bevele begcwala ekhaya oShembe ngize ngithi mina kodwa uNkulunkulu wami ngehlelwa yini ngoba phela ingilozi seyifike ekhaya manje ngathi umuntu okoleyo phela kuwona wami uGudluza ungene ngowenu. Yebo. Akuwona nje wami bafuthi mangahle ngithi nje umzi wami lo ngabe nje ngiqamba amakhulu mama. Akuwona nje wami uGudluza ungene indawo yenu yokuthi manigcobe khona nithola isibusiso. Nami lesi sibusiso ngisibonayo ukuthi hayi ngoba safika kimi sehlakile uNkulunkulu emndenini nalapha ezweni sakithi kaZulu ngakhethwa. Yebo. Hayi ngoba ngiyiphakamisa ngoba akusikho kwami nami ngehliselwe abantu abadala ngithola izibusiso emakhosini ngokwahlonipha noNyasi. Yebo. Silwane sasezulwini. Yebo. Engikhonze kabi baba ngiyaziwa phela ezulwini mina. Yeah. Ngokuyiphatha kahle. Ngokuyiphatha kahle. NamaNazaretha futhi mangifika nje mina esontweni nje lapha engisonta khona hey ngize inkosi yami ngize ngithi mina kodwa abantu bangithanda kangaka amaNazaretha ngempela yini ngempela bese ngibuka ukuthi hayi yini ukuyiphatha kahle nanokwakha isizwe nangungayithandi impi nomsindo nanongabe yilona ixoki. Yikho nje amaxoki angiwathanda amaxoki khona ukuthi kuhlalwe ngezinto kodwa ngiyama entweni. Into mangimkuyo nje ngiyama ngqo. Umbile. Angifuni ukuthi ungibone sengibhiyoza ingakho ngekho kuma politics ungangiboni ngifaka nezikipa zezinhlangano hayi ngoba ngingcono igqokele nje nangu uProf 3 second ngiyabona impahla zakho omkhulu ngisho ithawulo osula ngalo ubuso libhaliwe ishirt oligqokile sixoxele kabanzi ngale brand kaProf 3 second. Hey ndoda ngesiselwa abantu baphesheya isaka bangihlonipha. Okay. Hayi bangihlonipha Tel Aviv University. Okay. Ngaphinde ngahlonipha iMilan University. Ngeziqu Base kuyaphoqa manje la eSouth Africa basangibiza ngudokotela. Okay. Hey ngivele ngibabheke ngithi awubheke abazilutho la. Kodwa aya ngibasokoli ndoda. Bengithi manje bengibiza nje emcimbini noma emhlanganweni twase sivakashela udokotela. Ngiyababuka nje kade ngisazogqilaza angisekho lapha. Usula. Yaphakama. Ade ngisesontweni nje lapha ubaba nje le ulongana uNyasi wezulu bezalo. Babekhona uma yogadi othozani langa nabacula abantu babekhona. Yeah. Hey.
ngabona bengibiza ngoprofessor Yeah. ngasho ngathi mina ya Naba abantu abangazi. eSouth Africa sebeyakwazi ukuyi-understand manje i-professorship yaphesheya ayifani Nese South Africa, yeah. badidwa yijazi Oh, okay. lana walapha asihlaza ngithi yabo manje uyabona waphesheya kanjani uyabona Oh, yiwo lemigqa la. kanjani Yeah. manje basuke bedideka ngithi yabo kodwa ke ngibasolo ngoba sebeyazi cha bafowethu yimpahla nje lezi ngoba Nike ngibagqokile isikhathi eside no Reebok Yeah. ayi ngibagqokile no Milan ngibagqokile no Vili ngibagqokile ayi ngaphinde ngagqoka amagama ami empahla ezibiza kakhulu ngagqoka ngisho nalesi sitolo segoli esesalimaza amabala engwesentwini yini kambe yini lesitolo lesi kuthiwa kwavalwa kwa LV Louis Vuitton. Louis Vuitton ngibagqokile kodwa ngathi kuhamba isikhathi ngabuka ngathi mina ngoba vele ngiyibrand kwamina abangihluli ngalutho Yeah. ngase ke kwaqhamuka izingane ke zasezithi zingangithungela Yeah. ngoba kuhambe kube khona amabhluwe namashirt Kube khona nesitolo. kube khona nesitolo esoqondana nempahla Yeah. ezoba yi-quality kuseseyinhlelweni lokho kusahlelwa Yeah. ngoba manje angithandi ukuthi ngigqoke amanye ama-brand ekubeni ngiyi-brand Uyi-brand qobo lwakho. ekubeni futhi leyo brand futhi kwayona ngimazi nomnikazi wawo ukuthi ubani Angithi uyabona-ke. noma bekuthiwa ngithe abantu abayothenga kangakanani ngigcinene sehledwa mina Akakuhlephuleli. kanti naley'mpahla nje basinikeza zona nje mina angiyidli impahla Yeah. ngathi mina uma befuna ukungixhasa abantu basey'tolo ababeka imali nempahla Yeah. ngizoyihla kanjani impahla ngoba sengigqokile sengilambile-ke manje Indaba sesiswini. silapha-ke esiswini ngase ngithi no ake kuvele kuqanjwe into yakwagudluza ungene abantu nabo nje abanye abantu ngoba babengilethela iy'ngqoko nje ey'bhaliwe nanti nje ihawu lalethwa inkosi yamahawu uyabona nanti ibhaliwe Kwagudluza ungene. Yeah. angithi yabo manje yonke leyo nto leyo ungayithini wena usugqokisa ezinye iy'nkampani ziyafika impela kimi iy'nkampani Yeah. zithi manje sifuna ukuthi manje uphushe nayo indwangu bese ngithi mina hayi nginankinga kodwa akube khona kube ngathi ngizodlala Ngizodlani mase ngiyigqokile. ngoba manje ngangena ephejini lami ngamemeza kuzwakala ngisho phesheya ngoba ngikhuluma nanje sebethatha imishini lephesheya bayangizwa Bayakubona. bangibona angithi bantu sobe i-ode leyo nto leyo Iyezwa. uthothi manje ingane ngapha ilambile imi kuphela engigqokile Angithi manje uyabona. ngase ngibona ukuthi no ake ngiyeke ukuthi ngiyicabangele mina ngedwa ake ngicabangele nabanye abantu ilokho nje nganza kwethu ebengicabanga ukuthi sizogqilaza noma yinini kodwa manje ifuna lezi impahla senizoyithola online Awuzwa-ke? Awuzwa-ke? online ngizoyithola online noma on air Okay, online noma on air. Njengamanje ke ngifuna ke sivale. Sivala ke ngokuthi ke unyaka ka2026 uqalile. Abantu bayakuthanda kakhulu prof. Ngise sikudidise lokho. Umyalezo ongawudlulisa ebantwini besaqala unyaka ukubafisela nje ke izilokotho ezinhle besangene kunyaka ka2026. cha bafowethu ngicela nje ukuthi bonke abantu ade benamabhadi nabantu abavelelwe izinkinga nami ngiyibala phakathi ukuthi ngicela inkinga zami ngonyaka ophelile kulonyaka nje ngoba kuqala kulonyaka uJanuary singene enyakeni omusha bafowethu ngicelela ukuthi nabantu ade bezimpimpi emsebenzini bayeke umpimpi futhi uma ubona ade bempimpile uvela udlale le video ke engisho umdlalela umuntu Yeah. umzwethu utheni kwagudluza ungene Kuthiwa umpimpi. ngoba izoqala igqilaza Okay. kulonyaka nginolaka kulonyaka bese futhi kulonyaka futhi ngizocela ukuthi abantu abayeke inhlebo inhlebo bengahlibani abantu futhi abayeke ukuqhatha imndeni kulonyaka ungathi mawubona umuntu nomuntu wesifazane futhi sebeqomela umkhulu umele into engekho ungakambuzi ungazange umbuze yeah abantu kulonyaka abaholi bethu abayeka manga abaholi bethu kwazi sesibheka okhethweni 2026 ngoba sibheka okhwetheni manje Yeah. sithathele banumzana ngamanga nifike nikhulume kahle nathi nithi nizosenzela into ethile evule amathuba omsebenzi wenzele into ezinhle ekugcineni lutho sethi sibuka kanje Sebedla bodwa. asasondeli kini senigadwe ngabafana yeah laba abafana nihamba nabo kemnake ababuye futhi begade mina mangifika ngoba bani laba amaphoyisini nele ngingaqhamuka nje vele imboke emafuna ukushutha nami anisagadiweke njalo yeah kanti bonke manje abantu abazimeya no minister fune beyibuthweni kulonyaka okay ngebuthweni lonyaka ngoba ngibe sengikhululekile ngogudi kuyali ngiyabacela impela ebuthweni o premier o minister asibuthweni madoda senzelana lapha ebuthweni sakhe isizwe okay sakhe isizwe senzelana ukukubuza mawungenzanga kahle
mawungenzanga kahle kanti usithembisile sikubuze leduze Oh, la eduze kwakho. la eduze ngoba ngiyafika ebuthweni Wenze njani manje? ngizomemezela bafowethu makhansela imeya minister president uqobo lwabo ngokuhluka kwama-politician ngibadinga ebuthweni bafowethu hhayi kabi akuliwa Ngizwa kahle. ngiyabadinga kakhulu ebuthweni ngifuna sakhile izwe manje ngoba ukwakha kwethu izwe kulula kube ngikubuze useduze ebuthweni kunokuthi ngikhulume nawe la efonini angikuboni kanti angiphuthe ebuthweni kale ngikhona mawubona ngingekho kusekuyisimo esithile esingivimbe ngaleso sikhathi yikho ngithi bafowethu ngizocela kakhulu kulayeza kulonyaka ukuthi abafowethu abangasebenzi basebenze abafowethu nabahlala egoli ayisekho imisebenzi kufanele ukuthi nxa seniphuze utshwala lapha emakhaya nina bafowethu ningachaphaza abafana bese nithi niphethe legoli abaletha ama-CV nithi nikhuphukana bese beniphekele master leyo nto leyo ngiyayilandela kulonyaka leyo ngoba ningi abafana bagibezayo sebeyangikhalela abafana sebefuna ukubuya bethi manje baphenduka omakoti leyo nto ngiyicela nje ukuthi ayiyekwe lo nonke nje-ke iy'nsizwa enalo mqondo lowo wokuthi mase la emakhaya nifike nikhohlise thina bomahlalela esifika le goli sijika nelanga kanti imisebenzi ayisekho manje umuntu angisafuni ukuthi lapha emafonini ngicela isibusiso somsebenzi abantu abayivulele amabhizinisi abo abantu abatheza inkuni kuyolinywa kubiwe emakhaya ingadi kulinywe manje ngoba imali ayisekho egoli imali egoli isitholwa ngabantu abayenza ngendlela yabo engekho kanje ehamba kanje umuntu omthola unemali manje egoli ngitshena mina into eyimfihlo kodwa indlela yakhe ihamba abantu abasasebenza egoli njengamanje abasethola imali laba babeqale kudala ngalezi yakhathi kuseyigoli ngempela yabo eThekwini futhi uchashazwa ke laba bafana laba abatsha abadayitsha labhanana yibo ke futhi eThekwini abaxhaphaza abantu bakithi eCape Town ilaba bafana abangenamazinyo laba badla ufishi kakhulu manje yonke lento engangiphathi kahle bese nabafowethu laba abangabaholi bethu bethi asibavotele bese ngibuza-ke mina ngoba mina phela sengavele ngayihlalela nje ekhaya ngabuka ngithi mina yazi uNkulunkulu mkhulu kimi futhi uNkulunkulu uyangithanda kube nithiwa nje bonke laba baholi kufike kwangena le nhlangano ngagqoka isikibha sayo kungene enhlangano ngigqoka isikibha sayo kungene le nhlangano ngigqoka isikibha ngoba sesililahlile ithemba manje mina ngedwa ulilahlile ithemba bafowethu abantu nje bengangisiza fanele beye kodwa phela bayovota ukuze kuzongena abanye abarathi kodwa nabo mase bengenile la besithi siyabathemba bazoshintsha impilo zethu kufuke kufana mina ngeke ngijikelwe nazi ihlobo zami ihlobo zami impela ngeze ngithi mina umntaka anti ngena noma ngithi hawu umntaka malume ngena hawu angisamtholi sutshena umfana nje athenzi appointment usethi umfana no usengene kuleya muntu yamalamba kusasondela kwawena usungalimala ngize ngithi mina hawu ngizalwa naye pho ngoba phela emncwabeni ongcwatshwa yimi akanginadabu lapho nje mase nami futhi mangihambe emhlabeni nawe yobe khona uyongcwatshwa wuwe lokhu kufanele ngibachazele futhi abantu abangabaholi ungathi mawuphethe abantu noma umholi ngaleso sikhathi ubuse uthatha abantu kancane ubathathela phansi ngoba wena ngalesikhathi umholi ngaleso sikhathi khona ingane ifunda esikoleni mhlawumbe ingane yami noma ingane yakho dadewethu ezophinda ifike ikhuphuka ihlala izoyisiza kanjani ingane zakho wena bazi ukuthi ngalesikhathi uphezulu awuzange banakela abantu nabantu abakuphushile futhi mawusuhlele wena sobakhohliwe iyona le nto leyo bafuthi abathi bethi abantu hawu umkhulu yini wayithanda ipolitiki ngiyayithanda ngizalelwe kuyona yabo mina ngizalelwe kuyona ipolitiki ngiyayithanda futhi ngithe mangizalelwa kuyona ipolitiki la ngizalwa khona nala engiwakhona ngizalelwe kuyona ipolitiki kodwa ingishaye ngani abantu ade ngibahlonipha ngibathanda ngibona ibahlukumeza kakhulu bethuka ngabafana ngabesabi kwamina engavele ngiyibambele nje kwamina ngase ngibona no ake ngihlalele emakhosini ngoba inkosi ikhona eBhayibhelini kodwa nje abafuthi abazimeya nominister bonke bethu ngiyabahlonipha nje nginankinga nabo phela kodwa fanele ngibatshene iqiniso ukuthi akabayeka amanga manje sikhathela nje ngamanga bafowethu sibekezele namathuba omsebenzi kuthiwa zavela kwamina-ke nje mina nginabafana mina esengibakhiqizile abafana abadlule ngisho ku-20 baphethe icoco zomhlaba amabhande enqindi ngize ngama kulo nyaka ukuthi ngirejiste manje uqhatha uBig Zulu bevele bethi ibudget yakhe izongena kulo nyaka ifike ingene le mhlawumbe ukuthi isikhala bengena khona ngapha sekuthiwa hayi ayingenanga kimi sekuthiwa ngihlangane nobani
Yeah. Kanjani kubeni ena kwabona ngosengithatha abafana bawuhlala eGoli bakhuphula amagoli abafana bawuhlala eEastern Cape bese kuthiwa ke manje ngoba sekuzovotwa nje sekuzothiwa phinda angiphinde ngiyovota futhi ayi bafutha angisho ukuthi nina ningavoti ningavota kodwa nje mina ngikhathele ngenza ukuthi ningitshenele abaholi khathelela Yeah. khathela amalungu onke Yonke kunzima. genxe kumzimba amadola akhehlezeke Yeah. qinisile nongixolela kakhulu ingane zakwethu kulolu khetho lolu ngihlukumezeke kakhulu kulonyaka Yeah. hawu abaholi ngihleli nabo abaholi abaholi futhi mangifika kuba banenkinga nami kodwa nje Labafana babo. mangithi mina hawu bafana hey bafana neniphethe lapha ema-ofisini abo ake nenzeni into ethile phela kufuna kwenzeka into ethile batshenini abaholi ngoba abaholi mina ngeke bephikise lokho ubezwa bathi bethi abafana akungibhale Bhala incwadi. hawu Bhala i-email. hawu ake ningichazele nje kodwa webafana niqasholeni lapha ningabanga ama-PA ngoba nina ngifonelana kusenje nomantambama Yeah. nithi ufunani ngithi mfana bhala lapho ukuthi kwagudla uzungene kufuneka ibudget engaka sifuna ukuqhatha inqindi ngosuku oluthile Yebo. Nje. Uyabo? Uyitype wena. Hayi ukuthi type wo. Ngoba phela mawuthi angibhala incwadi iphi laptop? Yeah. I-office nginikezileni. Akakuthele laptop. Lezi ngane lezi kusho ukuthi sengiqedile umsebenzi mase kuphinde kufanele kuhlale mina futhi ngitype futhi. Hayi bafuthi abantu akufuneka ukuthi benze izinto ebenzima. Singathi sibabekile abaholi besebenza izinto ebenzima kanti kulula futhi ukuthi sibehlise. Nje. Hawu amandla nginawo ke mina ukubehlisa abaholi ngishaba ukuthiwa ubani. Ngiyaphetshela uNkulunkulu bheka intombi yakwaButhelezi Yebo. ngishaba ukuthiwa umuphi umholi nginawo nje amandla ukuthi ngicele ngithandaze ngiguqe uNkulunkulu ngithi cha baba mphuca amandla Yeah. ngithi baba nyazi lwezulu ngiphahle ngithi mhloko mbani baba vele bekuhlukumeza ukhala uhamba ukhala thatha lowo mandla lawo hlala abantu abahle abazokwazi ukunakekela isizwe benakekela abantu bakho ilokho nje bafowethu ungaze ngiphanyele umoya kusanda kushona ekhaya Kulungile. nje lo mama ekhaya ake ningene kwezinye indaba engiyahlukumeza beke mangitshela ngaleli hey ngendlela esiqashazwa ngayo nabantu ngibabona bengasebenzi abantu bekhala kimi abantu abasebenzi nabanye manje nje abafana labade beyocula nje abakakhokhelwa abanye abafana abanye bebethenjiswa upetrol ukuthiwa bazoyiveza Abazoyiveza abawuthola kwaphothola. lutho Kulungile mbukeli sibamba. umuntu onemali kulokhu Yeah. uyena uyicabangela yena Yeah. lento engicela ukubachazela bonke abantu abanemali ukuthi imali leni ngiyasemhlabeni Yeah. so hamba siyishiye umuntu onemali akamcabangele umuntu ongenayo imali Ongenayo imali. futhi umuntu singabathatheli abantu kancane sibathathele phansi ngoba hey ziyashintsha izinto emhlabeni Liyajika izinto. ungangibukela phansi mina ubukele phansi noma ingane yami kanti lengane inesibusiso sephathiswe sona ithi suka lengane itakule umndeni wakho osizini Yebo. yikho ngithi bafowethu ngisho bekuthiwa umuntu ubombukela phansi kanjani kodwa kulamazwi ngicela ngene emqondweni wakho ngoba ngiyakwakha futhi umuntu omholi wakho ngisho bakuthiwa uneselodwa ngisho kuthiwa namnyama kanjani kodwa mhloniphe umuntu osekuthiwa wena uyakhola ngaleso sikhathi ngabe uyinduna inkosi kakhulu ikhansela imeya uminister kufanele umhloniphe Yeah. mina njena hayi ngoba ngibaxhaphazana ngikhuluma iqiniso mangithi kabayika manga Yebo. iNkulunkulu ngoba ngahle bebuze nje ukuthi abana umanga ngizobala izinto eziningabi lapha abayikhuluma behlala abangazenzi Abangenzile bayaphuma manje. kwamina ke nje ke abangenzele kwamina Yebo. futhi okuyimina futhi enginamandla ukuthi Ubasosi. cha enginamandla ukuthi makuthiwa nazi inqombe ingane zithi mayor must go must fall president must fall bese kuthi mina wo manini ake ngikhulume naye phela mina ngumvikeli wabo ngokwesibusiso sami engisinikeze uNkulunkulu nabantu abadala abaholi Yebo. manje ke yikho ngithi mina abaholi bakithi ngiyababona bonke baya kubaba unyazi lwezulu ngokuhlukana kwabo bethi nabo nakhona bayabuya abanye lutho ngisho nje mhlawumbe babili bathathu ukuthi ababuyile bazokhipha lezo lokho kubonga noma mhlawumbe baletha lezo zinto lezo kodwa nje sibagcina ngalolo suku hawu mase kuvotiwe ulutho ngisabala nje kokuncane sibabona baphuma baphambana endlunkulu kanje behlabenyuka bonke abafowethu abasiphathele izwe abangosopolitiki abake bahlale phela Yeah. indlunkulu ke esazwana ukuthi ubani ilale emontweni makunemicimbi
ngiqinisile into ehlale ngikhona phela mina kuzokuthiwa babhukule ngishama kwethu xa lezi zinto lezifaka amabheshu lezidlala emabhasini bona balapha basitshwa ngama-ekhond manje sebedla ama-cognac Amakhona. bathi ama-cognac abafuna bacula ngabo kuthiwa badla ama-cognac laphana sekudliwa nama-ayisi laphana lama-glasi amade sekuthiwa shares Yebo. siyababuka phela manje ngamawindi lapha uma kuthiwa sihambele emicimbi emikhulu sithi yawubheke bakithi yikho ngithi mina ngiyabaxwayisa manje Yeah. khipha isixwayiso sokugcina impela kulo nyaka 2026 manje Yeah. indoda ezodlalela lapha kwaGudluza ungene iphinde le ndoda futhi eyayithi mayikhulumile nakubantu yangakwenza hayi ikhona inkomo lapha kwaGudluza ungene namahashi hayi ikhona solusa madoda Yeah. solusa ngempela futhi ngikukhumbuza abanye njalo ngiyabatshena mina besahleli nje khona abanye ngeke ngiphambane nabo abasathengi la empangeni bathenga emthunzini omunye yaphambana kwawaspama ngithi awabulala i-peanut butter Kulungile umbukelo wenhlaka sikhona ke la kaGudluza ungene siyibamba kanjalo. Uyazi nawe inhlaka production igqilaza umsebenzi nana akekho nje umuntu ongisizayo iqiniso fanele ngilikhulume uma ngisaphila mina iqiniso emhlabeni anifuni niyangithanda noma ungangibulala khona abanye ngiyongena kubo abawofana nami mina nje phathanizwe kahle naseParliament lemkhuba leneni ishawe eParliament uthothi manje buka nje manje eParliament kunemithetho eshawayo eParliament uma uthi uyicwaninga lemithetho yaseParliament hawu naye imkhuba izobulala izwe kanti kuthiwa ingane ayifundisa umkhuba ingane yakhuze ababazi ngonyama umdlekombani wathi hawu ingane manje mayithi ingane kuthisha isifuna ukwenza example ingane kuthisha ifuna ukubona phela manje yenze i-example noma yenze yini i-experiment kwathiweni ngesingisi experiment ukufuna ukwenza i-practical ama-practicals ya wabuza nje umdlokombani wathi wena ungavumani ukuthi umngakho esefundisa ingane ebesefuna ukuyibhebha wakhuluma kanjalo umdlokombani Nkosi yami. isizulu leso Isizulu kufana nawo le njengomethi ngeke uncenga unyoko ngabatshena abantu ukuthi unyoko isizulu leso lo mfana abangamhlela umona kabamiyeke nje ngoba eshayela unyaka ngiyakubonga lokho ngoba abantu bangilalele nkathi ukhona umroza la nomroza futhi ngabachazela ngathi abantu akawathuka amaphoyisa manje kuthiwa mapha amaphoyisa umhlathi kanini umhlathi kwamama wakho umhlathi lokho siyinhlamba le futhi akathu uthi abizo ubani yikho ngithi-ke mina bafowethu ngiynicela ingane zakwethu baholi nonke impela uyabona nje manje ngizobe ngigcwele nabo entabeni yebo abaholi behlabenyuka bazocela isibusiso kolunyazi uyobe ngigcwele nabo entabeni kodwa futhi befike bethembisa into ezinkulu akakahlale phela Hawuthi umbona ku TV sekulahleka imali ku TV. Hawu ku TV. Siduka khona ku TV manje. Siduka ku TV Fanele ngonyemo yakithi. Ngeke ngayibuza mina le ngonyamo yakithi ehlele esihlalweni. Ngathi silo le mali engaka lokhu kuthiwa i-budget. Salamba ukhona yini kubayede. Ngathi bayede uyazi nayo iqinisile. Isilo sangenzela inkinga. Singibiza ngomkhulu. Yebo. Sathi wemkhulu. Kwamina ngithola lutho. Ibhalwa nje lapha phansi kuphela. Ngathi mina hawu silo sengize ngacishe ngagive up. Ngithi mina hawu naku ngihlangenyuka kanti nawe ayifiki kuwe ilokhu engazi ukuthi ke umqondo wami ke nenhliziyo yami ke igcina impela ngazi ukuthi ke manje ke sengiphatheka kabi ngoba ngikhuluma kanjena nje ngabafowethu laba basiphathela umbuso hayi ukuthi cha abangachaphazi beze bechaphaze ngisho nalapha thina esithandaza khona yebo ngoba nathi sizothandaza la sithandaza khona kuphela mina nje ngigabe ngalokho futhi angifoni ke mina angimfoneli nje umuntu ukuthi ngiyafona manje ukuthi siyaqala lento lutho uyayibonela hayi ayubona nje hayi angifoni sidala kulungile emkhulu siyabona kodwa futhi akekho umuntu enginenxe naye nomuntu engimzondayo isenzo somuntu engisuke ngisenyanya uyabona nje mina ngihlonishwa ngisho mina yibo bonke abantu baseParliament lo mama nje lona umunye umama wakwafika lapha ezongikhalela lapha ngipheshekelwe yindlu ubani umama lona ohlala ethi uyeza umkhwanazi lo ubani ukhawula akamfunda umbize ukuthi ukhawunti uvele ethi akalona ishangana ukhawula lo mama lo ufanele ngimncome akayiphethe ukuthi lo mama useParliament abantu uyabazi ufuna nje kumncoma lo mama ukuthi iqembu lakhe nje kuyafuneka ukuthi makuthiwa liyayibona imisebenzi yakhe acatshangelwe angimncome ngoba kungala iKZN phela mina abaholi ngiyakwazi ngiyababona abaholi baningi abantu abangabaholi abasebenza ngempela futhi ngokweqiniso abaholi abayiphethe kahle nababazisayo abantu nabaholi abakwazi ukuthi hayi abaholi othumela ingane iCV
uthi ayofaka lapha uzokuthiwa ingane bafike ena bathi ena bacela ukubona ngenhla kwedolo ukuthi ena alimele hawu hayi bandla Lelizwe lizokwakha kanjani makunjani masabheka ngenhla kwedolo wena mholi makuthiwa nawe usungengane yakho sekuba khona abantu abaphethe yokuthanda ndokho wena mase kweyakhe ingane ebheka ukulimala hayi bese kuthiwa ena akuyiwe office iqala sibuke ngenhla kwedolo ukuthi asikho isilonda singapholi hawu kahle ayifuneki lonto kufanele ngikhuze lonto leyo ngoba iyinto lefikayo kuthina emadlebeni uthothwe namholi siyakubuka nje mase sikhuleka ngoba sikhuleke entabeni ngoba kuzohamba ngoJanuary siyakhuleka siyathanda sihambe emathempelini siyanikela sizokukhulekela sithini sikucelela ukuphila ubuganga wenza izinto enje ngoba phela thina sizizagila zonyasi sizizagila zengonyama sizizagila zasendlunkulu sizagila zenuke nina sizweke ngokuhlukana kwenu umZulu uMpedi umXhosa uyiNdebele uyilongano uyibhaca bakithi amabhaca laba baseZimbabwe bakithi abetswana siyazalana nabo labo bantu ngingakho ngingathanda ukuthi nabo sibe nokuthi sihlale sixabane nabo ngoba mina into engiyilwelayo ukuthi onke lawo masiko amaNdebela besutha amaXhosa wethu thina amaZulu lawo masiko lawo asiwagcine ngenkani ngisho bakuthiwa ibudget ayikho kodwa thina asiwaforce ngoba iwona zobanga ukuthi lelizwe lime libe strong ngoba lemthetho eshawa lapho kusuke kukhona khona abaholi leyo mthetho loyo ilimaza imvelo iphinde ilimaza izwe iphinde yenza ukuthi lelizwe lingalungani ngoba ziningi into ezivelile ngesikhathi kuhlela abaholi ebengezingekho kuqala ngoba namhlanje nje igcula amaphala emadrobheni wakwalibona lona iphala usafunda isikole walibona lutho sidalo angithi amaphala aphuma eParliament yini bafike bavala induku kwathiwa ingane mawishaya ikubophe ayikubophe manje vele lonto ekubeni bona abaholi bethu bakhule ngayo induku uyabo manje ke bafuthu ungathi mhlawumbe lento ngikhuluma ngoba ngila emafonini ngifuna nizwe vele ngoba iyiqiniso ngeke ukuthi ingane uthi ayingashawa ingane ayikubophe uma ukuthi uyayiqondisa ngoba thina abantu abamnyama into yethu ukuthi vele sikwazi ukuthi sithi kwethu so kancane ilokho nje bafuthu nganza kwethu ebengicela ukuthi ke ngibonge ngikwagudluza ungene ukungivakashela kwenu ngizokhipha nje nokungaphakathi nokuthi nje ngicele nje ukuthi bonke abantu mabengena kulonyaka asingene nesibusiso ngoba kulokhu nje ngiyanyuka nami ngentabeni bafuthu ngizozama nje ukucela nala ekhaya ukuthi ke ngikhuphuke ngentabeni eKhenani eKhenani ngiya impela eKhenani ngizobe ngihamba nenkosi yesizwe sakwaButhelezi awuzwana ulungana nomzala wami usiqephela phinde ngihambe nenkosi le futhi yaleni walungana sekhabo mama le elunganeni kwaButhelezi le uma ubheke engotshe umuntu ayibona impompongweni mntana unkosi umzamo ngizobe ngihamba nabo kulonyaka amakhosi nje wonke lana awakubuka mama athi afuna ukuhamba nami bangibonile ukuthi angiphathekile kahle bangibonile base beyangicela kodwa ke futhi kufanele nabo bazi abantu abazihlobo zami nabanye abantu ukuthi hayi ngoba ngidelela bona noma ngixabana nabo mina into engingayithandi abantu abathatha ithuba ngaleso sikhathi abaphethizwe abaxhaphaza abantu bakithi abamnyama bese abantu bazogcina sebekholelwa kubelungu kanti bona yibo abantu abakithi abazobangithi bakholelwa kubelungu sithe masiphathiswa into thina sibangogombela kwesaba umuntu efuna ukudla yena yedwa angazi lamazwi engiwakhulumayo ngiyafisa ukuthi ayena baholi afike kubaholi ngicela nakhe lamazwi ningangizondi ngoba ngikhuluma iqiniso ngicela baholi ithuba esenilitholile lokuthi nisihole asithi maniphethe ngesikhathi senu kube khona isikukhombayo uyabo futhi ngesikhathi senu siyazi ukuthi nina ihlobo baholi nami isihlobo sami ngeke sihlupheke ngisemandleni kodwa asingaze sibone thina ungaze kube obvious ukuthi kube obvious ngesilungu uyabo yingakho abantu bazogcina sebethembela kube gwada abantu iselithathizwe liphindela kube gwada bese siphinde futhi sithole ijoka ingane zethu lezi zisifele ngamathi mase singasekho kanti thina sithe masitha umveli iqala namathonga athi asiliphathizwe lutho sathi sisuka saqindezelana sodwa ngiyacela nje bafuthu ukuthi baholi nonke eMzansi eSouth Africa naseAfrica ngizocela ukuthi asibumbaneni ngoba izwe libi
kunalempi yomhlaba engiyibona ezayo kufuneka lempi ethi mayifika ifice thina singahlangene ngoba lempi ngiyayibona khona abantu abayiphehlayo lena phesha kwelwandle lapha engivama ukuvakasha khona noma bengangibona ngikhuluma iqiniso ngoba mabengibiza mabengidinga ngizofika makufanele ukuthi mabengikakele khona bawunkaka kodwa kufanele ngibachazela abantu bakithi ukuthi asihlanganeni sibumbaneni na angisho ukuthi hlangana Zulu ngithi nje hlangana manje umuntu omnyama sekuzoba isikhathi sokuthi hlangana umuntu omnyama ngoba lelizwe selivikele lelizwe ngoba ngisho kuthiwa uyipolitician kodwa usuka emakhaya uzokudinga uzongcwatshwa la uhlala lena nje yithi esingcwabayo futhi ngesikhathi sakho sokugcina yikho ngicela abafowethu ukuthi bafowethu ingane zakwethu nonke ngicela nje ukuthi ubaba uNyazi nomdlokombane lapha khona aniphe isibusiso nabengihamba nabo namakhosi ukuthi nina bafowethu eningibonayo neniyobona le video ebenine inkinga ngishayixake kanjani anishadile bodadewethu ngiyacela namanje bayede silesikhulu inkosi ehlele esihlalweni azehle inkomo amalobolo odadewethu bahlele emakhaya ngiyacela silesikhulu ngiyazi ukuthi lo mlayezo kade wafika kuwo futhi wena owuhlongoza kuqala namanje sengiyakuphinda lokho ngenza ukuthi ingabi kube into engathi kuthulekile nje amakhosi akithi akhuleka amanye kodwa sekukhuleka mina kwagudluza ungene ngithi nje bayede azehle inkomo engcono ngizovela ngigagule makuthi ena basaxakekile ukuthi buhamba kanjani sazi nje ukuthi chabo ingane nje esuka nje ekhaya umuntu mayezoyithengela ifurniture ayenze yonke into bakhiphe nje noma 7 yabo ingane engazange ithole umuntu mhlawumbe engazange ithole ingane u7 nje umuntu abese kwazi ukuthi ayiqhubekele leyo nto leyo ayiqinyani yabo ngoba u7 uyakwazi ukuthi uthenge umuntu ingane uyithenge inkomo ezo6 yabo bese kuthi ke labo odadewethu abatholakala sebenezingane sengaba yibo nje o4 kulungile mhlawumbe ke othola ingane eyodwa ke mhlawumbe kube yibo 5 hayi ngoba sithi kanjani sesenzele ukuthi phela kulokhu kwakheka isizwe kuxhunywane angisho ukuthi njalo lelo lobolo selinqunywa yimi bafuthu ngingangizwa kahle ngikhulekela esilweni yese siyomemezela mase sivumile yikho bengikhulekela abantu bakithi ngizophinde ngincome kakhulu nje futhi kwenye insizwa yakubeka lapha emafonini yangapha eMantuba kwaMkhwanasi yaba nesibindi yakubeka lokho kodwa ke mina ke esengikukhuluma manje sengikhuluma ngokwesikali ukuthi nje u7 ngaba muhle u7 entombazaneni engazange ithinto bese kuthi entombazaneni siba nengane u5 kube u5 zephuke lezi bese kuthi nje ubese nezinye ingane ke u4 angithi yabo lokho bafowethu lokho nje ingane zakwethu bengicela ngikukhulekela kulo 4 ke umuntu useyothi mayiseganwa ayithengele yena inkomo yebo ingcono nomhlaphe makuthiwa fanele isikhona isidingo sokuthi akhehle useyoyizamela yena kodwa nje lo 4 bafowethu abekho umuntu okuthiwa ngeke azashade kuyobe lo muntu lo uyadelela make kwahamba iminyaka sibona abantu bayashada umuntu ongashadile sekuyofanele akahlaselwe kubuzakala ukuthi ezobani lezingane ezichaphaza yahambe zala ayibizwe nje endaweni kube nesigungu endaweni lelizwe phela lingakha kahle kahle mangahle thina lelizwe siphathile thina ngoba bakhona abantu abangamadoda siphathile thina kube khona amadoda nje noma u10 kwaZulu amanye wase Eastern Cape amaXhosa amanye amaNdebele amanye mhlawumbe 2 wonke ama province awu9 ayohlala eParliament ithi mayishawe le mthetho eParliament besithi vaya ngapha emakhosini bese amakhosi ayithatha isendlunkulu bese yacutshungula noma le mthetho banga ukuthi kube ngathi asenihloniphi nivele nilegadla nje imithetho esingayazi iqhamukani bese sigcithe sokuphasa sekumenyezele sekuzokwenziwa into ethile eSouth Africa bese kuthiwa hayi o3 second kabahloniphi kanti cha bo siyahlonipha izwe futhi abaholi siyabahlonipha izinto ezenziwayo engeke siyimele futhi singeke sihloniphe futhi ezudoti fanele zibe udoti umdlokombane izinto ayengayifuni ngibe ngihamba naye namanje ngeke ngivume ngisho ngabe kuthiwa usengale uyofika thini mangifika ngale izinto adinga ayithanda umdlokombane yebo no angikudedele mkhulu kuningi esangakhuluma ngakho ngiyazi ukuthi masikhuluma nawe ngasekuseni kuyashisa nokushisa ke mbukeli njengoba ubona silokhu siyisule njalo sikhona ke la kaGodluza ungena kwamanje siyibamba njalo uyazi ke nawe mbukeli Inhlaka Production igqilaza online abukawe